ngiwuMrs Mlotshwa. Ngitraine e-Edendale Hospital ngo-1983. Ngagraduate khona, ngaphinde ngenze midwifery khona. Ngase ngiya eMadadeni College of Nursing, ngenza khona psychiatry. Ngase ngenza izifundo zami ze-community University of Natal ne-nursing administration. So ngiye ngasebenza ke e-Edendale emaklinika khona, ngasebenza futhi izingolweni. Ngiyithanda kakhulu nursing. Into ebengiyithanda kakhulu is to relieve pain. Mangibona umuntu esebuhlungwini ngirelieve ipain. Ngibuye ngasebenza ke nasesibhedlela sase Richmond kudala iTB hospital. Ngaphinde ngasuka ngaya eHillcrest nakhona. It was a chronic hospital, but there was no TB kangako. Ngiye ngasuka lapho ke sengiyoba nursing manager Don Mackenzie Hospital, which was a TB institution nayo. Ngasebenza ke lapho isikhathi. Ngaphinda ngasebenza eSt Margaret's, which was an MDR hospital ngaleso sikhathi. Ngisebenzile ke isikhathi lapho. Ngase ngithola i-transfer to Richmond, back to Richmond Hospital. Ngajabula ngaleso sikhathi kodwa ke Richmond Hospital ibisiyenza uCovid. It was during isikhathi sika COVID. Ngiqale lana ke eRichmond ngomhla ka-1 October 2020. So njengoba ke uCovid waya usubside ngaleso sikhathi, isibhedlela sethu sabe sivele sihlonziwe ukuthi sizokwenza ama-district health services lawa ke eseqalile manje. Kodwa ke asikhohlwa njalo ukwenza ama-TB awareness, because i-TB remains isifo esibulalayo kakhulu emphakathini yakithi, because umthetho waso kufanele ngabe isifo nje esivikelekayo, kodwa ulwazi lwaso luphansi noma abantu abakuthatheli phezulu ukwenza izaba zokuthi bayivikele i-TB.